Sisinawe uhlala la eduze, akukho kude kakhulu kwakhe, so njengoba sisihlala lana kulula ukumbona. Alright. Siyaphila mfethu. Siyaphila. Ungcono-ke uma uphila. Nathi siyaphila. Asina choice. Kodwa nje kuningi mfethu. Ucela nini uMzumbe? Hayi, uMzumbe phela ngagcina nje ngalesa sikhathi sihamba. Besazona nje isikhathi mase siya-right. Kade ngigcinile Mzumbe, ngagcina nje ngalesiya sikhathi. Futhi-ke manje nje njengoba efika anginayo imoto, imoto zami ifile zonke. Yeah, nokuthi phela your whole life is there. Yes, manje Yeah. kusho ukuthi nje yabona ngoba naku kube nalento ye Iyo number 5. Ya, base abantu-ke beyamikisa-ke iy'ndaba-ke ey'hlukahlukene ey'ningi. Ubone ngazuthi sihambile. Because of number 5. Ya. Kanti mina vele nje ngase mina sesinawo ngazi-decide-lela kudala njengoba ngangimtshelile ukuthi hayi umuntu wakho nje ngimthathe ngoba ngangingibonile ukuthi ungosakanendaba naye. Kuwukuthi kuphela nina beningazi. Uvele uthule naku umuntu uza kusiza. Ngoba phela manje mase sikubona ungekho right, siyasingakusazi thina ukuthi kwenzeni kanti kuningi. Into eyenza ngingayi ukuyo-report ekhaya uma uMseleku engangiphathanga kahle, ingoba ngenzela ukuthi nje ngingabe abantu basekhaya bakuthanda ukukhuluma, kodwa akusho ukuthi abakuboni oku-wrong. Ngenzela naye, ngenzela naye. Yeah, kunjalo ngoba uma seni-resolve thina sisala sibuhlungu kanye naseniba right. Kahle kahle nje mina ngikhona nje. Ngikhona nje lapha kaMseleku nje ngephutha. Phutha ngendlela izinto ezenzeka ngayo. Kwesinye isikhathi ngiyaye ngi-feel-e as if ya waste isikhathi sami, mhlambe kwakufuze ngabe ene ngi-reverse-ile nje back fast. I think imina engathatha i-decision e-wrong ngokuthi ene ngibuyelane noMseleku. Injani-ke manje relationship yenu? How are you solving this issue? Ngoba phela at the end of the day khona iy'ngane, sekukhona nabazukulu manje. Ukuba umuntu uyabhala, ngangeke ngize ngizale kakhulu, ngangizoba nempumelelo hlambe kuphela. So they Uyakwazi ukuzi-reverse iy'ngane. Yebo. Ngicabanga ukuthi mhlambe ngabe iyenzeka into enjalo ngabe mhlambe Fanele nina lapha phezulu njengey'nhloko zalo muzi nibe right. Uyazi ukuthi mina sesinawe ngoba nakho nginey'ngane. Mina ngizoba nendaba ney'ngane zami. Kodwa uyazi ukuthi umuntu wesilisa kulula ungabi nandaba ngoba unezinye iy'ngane unabanye abantu. Usekuqalile mhlawumbe ukukuveza ukuthi akanandaba nalezala ekhaya? Like ey'nganeni zakhe no u-right kuzona. Okay. Kodwa ezinye izinto ey'qondene nathi la endlini, wenza ngithanda, uyangenza. Ezinye izinto nje sengingenile lapha endlini angibanga happy, ngaba ne-feeling yokuthi nje uthenga indlu, ngazi ukuthi ubethenga indlu nje ngoba nakithi yabo ngiqeda icala kanti ngisuke loyo. Ngesikhathi ngiye ekhaya ngangikade ngingaphathekanga kahle, ngahlala khona. I was protecting my health ngaleso sikhathi. Kwaba ukuthi ngicabanga ukuthi ngiyakhumbula ukuthi isikhathi engasuka ngaso ekhaya kwaba ilisiyana uma ngabe uMusa esephile msomo ese Bese ya nje. Yes. Ngesikhathi egula uMthombeni wa-discharge and then he went straight kwaMacele esiphaki wahlala khona. That time mina ngangiyisoshabeni vele. And uyakhumbula amazwi ami khona la ekhaya, uchazele ukuthi uza kwami kumina unkosikazi wakho lo amfice khona la ekhaya, ave kuwukuthi uyakwenye indawo. Wathi hhayi, uyalwa, uthi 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 ngathi-ke awukwazi bonani ukuthi ngithini ngoba vele bengingekho sonke lesikhathi. Isikhathi ekade ngabe uza kwami ngaso bekuyisikhathi sabo, so ngoba sewungisusile akusena choice, sekumele uze ngoba uwena ongisukelile wangisusa. Bonani-ke phela ukuthi ngenza njani, ngeke kuze kwenzeke nami lokho. Nami ngikhuluma lokho ngoba naku ngitshela ukuthi usho unkosikazi wakho, nami ngikhuluma njengonkosikazi wakho. Hhayi-ke angazi-ke bathathana babekanaphi, kodwa wezaphi mase kudlala i-show. Kwaba ukuthi akwaziwa ukuthi ngiqhamukaphi mina ngoba bona bebeplana beplana ngobathathu uma sengiqhamuka mina ngiqhamuka sengifika njena sengifuna umusese kwami. To see umuntu eselwa nami, but mina ngazi ukuthi ugodukile ukubo, ivele yangidida because as much as besiplana besiplana siwu-three, kuyimina, uMaKhumalo, uMaCele, because yena ubekubo. Kodwa-ke isikhathi sisesibhedlela bengikhona, ngafonelwa ngunkosikazi kaMusa ngesikhathi kukhokhelwa ibhili, bengikhona ngunkosikazi kaMusa, kodwa ngoba ubedelela mina, that is why kade esho kanjalo-ke. And ukugcinena kwethu sagcina sixabene noMaCele, sangaba right kanjalo. Kwasiqhamuka manje sesiyohlangana bekunento eyi-therapy, but ngibonile ukuthi lesa sikhathi sibe sincane for thina sisonke sisonke. Sibe sincane, wena uthi that's good, kodwa enye ngiyabona ukuthi inganekwane leyo. Mina vele angenelisekile ngezinye izinto, ngithole iy'nto ey'ningi zokuthi ene kuthiwa mina abanye abantu bazi ukuthi uMusa mina ngamphoqa ukuthi angithengele leyo nto, ngiyithole off camera. But abanye angithi nabanye nje bathengele imizimba, wena waphoqa uma sekuthini? Angazi-ke, kodwa ene into abayitshelwayo beyitshelwa. Oh, Angazi ukuthi-ke why kuzoba nenkulumo enjalo, noma yena uma kuwukuthi uyena oyisho njalo, ukuthi why uma ngabe ukuthi uyena uyizokhuluma iphutha elinjalo, ngoba ngine-message. Muhle umuzi awuthengile and I do appreciate that, but khona izinto ey'dinga ukuthi sorry Muntusa. Musa, uma ngabe ngikwenze wrong, myeni wami, I'm sorry. Ukuze uphile, otherwise angeke uphile kune-pressure nje. Mina mangishona nje, mina ngihalelwa, angifuni ngibize. Angifuni ukuthi kuye lapho, no. Hhayi. This is so your home. Lapho hhayi. Angithandi ngisho ukufihlwa khona eMzumbe, zange baze bangiphathe kahle, so why manje uzofuna ukungiphatha kahle wena sofuna ukufihla khona, ungakwazi ukuthi ngiyaxolisa, delelwe igceke lonke. Hhayi Ntusi, usulahle ithawula. Angilahli ithawula. Musa nje ungathembi ukuthi ngeke kusalunga lutho. Hayi, mina sisinawe ngi-right, mhlambe ene mhlambe ingqondo- Wena usafuna kulunge. Hayi, noma ngingangalungisisi, siphile le mpilo esiyiphilayo. Hayi, nayo nayo iy'ngane right. zakhe, kulungile. Angaloke Wazi naye ukuthi angafuni kanjani. into ey'ningi kumina, angaloke efuna ukulala nami. Oh. Ayi ngeke. Ayi bambe lapho phela ushadile. Hayi, yazi ukuthi uma kudiniwe yonke into, ngikutshene, uvane ibe off. Manje ucabanga ukuthi mina ngizobe ngine-interest yaloko? Kusho ukuthi madoda ngizofike ene ungeyisi, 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 ntambama lana uzothini? Sesabangani masesisembhedeni? We Jesu, hayi, kunzima uba umuntu wesifazane. Ngikuzwile sisi, ngikuzwile, ngikuzwile. Kodwa-ke uzoba right. Kodwa-ke ngeke ngifuna ukujwayelwa kabi. Washo ngasho uthola ngendlela. Vele ezinye izinto zilunga ngendlela. Lunga uhambe indlela le. Hi guys, welcome back to our YouTube channel. Listen, I have to post this for you guys, but tomorrow morning, that's when I'm gonna be able to do a full review because is gaga. So now I'm gonna be going we're gonna go be going, oh, yeah, it's too much. We're gonna go through to uMaCele and a child issue, ukuthi uma, I mean, uMaKhumalo, uthi uMaKhumalo nengane, kusho uMaCele. But anyway, for now, let's watch this and please leave a comment because first thing in the morning we are going through with the full review myself. And before I sleep, maybe let me just post the clips of claims of that uMaKhumalo has a child and uMaCele is going through it. Akahleki ugele namhlanje, shame.